So kuvala le season ye soul winning, kufike la lesifundo isisithintayo sonke, kodwa especially aimed at concluding i-soul winning session. Isihloko sendaba yami sithi ke God's family membership, ukuba ilungu lomndeni kaNkuluNkulu. Sizothola ke isifundo sethu encwadini yabaseEfeso chapter 2 verse 19. Bese uyangifundela osethulile. Ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi, kodwa senimbuso munye nabangcwele nangabendlu kaNkuluNkulu. Amen. Amen. Baba wethu engcwele, izwi lakho khuluma ngalo ekuseni njengegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Uma ngifunda nge-ERV ithi, "So now you Jewish people are not visitors." Oh, sorry. "So now you non-Jewish people are not visitors or strangers, but you are citizens together with God's holy people. You belong to God's family." Hallelujah. Indaba yami lapho ukuthi ke uma sesamukela uJesu, we are no longer visitors. We are no longer strangers. But singabombuso kaNkuluNkulu. Glory to God. Uhleli lapho nje ungombuso kaNkuluNkulu. Uthi together with God, with God's holy people. Uyingxenye yabangcwele bonke abathanda uNkulunkulu. Ube usembusweni kaNkuluNkulu. But engikuthanda kakhulu ile last sentence ethi, "You belong to God's family." Hallelujah. Hayi bazalwane, kumnandi ukubelonga kwifamily kaNkuluNkulu. Hallelujah. Bengibuka izolo umncwabo, indlela obuhamba ngayo kahle, bazalwane bophethe bekhonza becula. Uqinisile ubabugasa. Yabona nje likhwaya uma icula ingathi ngakuthola nje noma athi ukhathazeka kanjani, ulalele nje ikhwaya kuvele kwehle yonke into. Nayizolo iculile ikhwaya, bazalwane bakhonza badumisa, kathi mina ya kumnandi uba kwifamily kaNkuluNkulu. Ipackage ukwamukela uJesu. Kunezinto eziningi okuzenzayo to belong to God's family. Hallelujah. How sweet it is. Ku precious kangakanani, kumnandi kangakanani ukuthi waziwe ukuthi you belong, ubelonga ekwifamily, emndenini kaNkuluNkulu. Not necessarily ukuthi ubelong esontweni, but you belong to God's family. Hallelujah. So ngifuna ukukhuluma ngale ndaba ke yokubaluleka kokubelonga kwi-God's family. Uthi ke, now you belong to God's family. Kungaba iphutha emndenini uma nisemndenini sikwaDlamini noma nikwaTembe, kodwa kutholakala ukuthi ama members alomndeni awaziwa. Haleluya. Uma sekudliwa ethi uyangena etafuleni, kuthiwe konje ubani ke lo? Ihlazo. That is why it is important ukuthi if you belong to the family, you must be known. Kufanele ukuthi identify yourself with the family. Nikhona abangcwele? Ingakho kukhona nama register abhalayo ukuthi obani abakhona kule family, kulomndeni. Mhlambe into engizokhuluma ngazo zewu4. Eyokuqala yokuthi kubaluleke ngani ukuthi sizihluphe ngendaba ye-membership. Okwesibili, kwenziwa yini abantu abaningi babalekele kuba ama-members asenkonzweni? Okwesithathu, iwaphi ziziphi izibusiso ezihambisana nokuba ilungu ebandleni? Uma ngikhuluma ngebandla, angikhulumi ngesonto, ngikhuluma ngebandla likaNkulunkulu. Bese ngigcina ngokuthi how do you become a member kaNkulunkulu, endlini kaNkulunkulu? Phendula umbuzo wokuqala. Kubalulekile ukwaziwa ukuthi uyilungu lendlu noma lomndeni kaNkulunkulu. It is biblical. Ngisho ngani? Ngisho ngoba uma ufunda uLuke 9 verse 1 kuya ku2, uJesu, lithi iBhayibheli, uJesu wakhetha abapostoli abawu12, uyabo, wababiza ngamagama, he named and numbered them. Haleluya! Akuthanga nje kukhona abazali, abafundi nje abangilandelayo. He knew them, he chose them, he named them. Hallelujah! We have to know you, we have to number you, we have to identify you njengomntwana kaNkulunkulu osemndenini kaNkulunkulu. Number 2, uJesu, lithi izwi lenkosi lapha kuLuke 10 verse 12, wakhetha abafundi abawu70. Wayazi inamba ngoba waba identify, wabazi. Akabonanga nje isixuku wathi khona isixuku esingilandelayo. Cha, he numbered them 70. Uma ufunda i1 Corinthians 15 verse 1 to 3, izokutshela ukuthi ekuvukeni kwaJesu, emva basevukile, wabonwa abazalwane abawu500. So indaba yenamba yathi ibalulekile, bazalwane. Before iPentecost, abafundi aba120, lithi babehlangene kwi-upper room, Izenzo 1 verse 15. The number is important, the names are important. Ngemva kwePentecost, lithi izwi lenkosi, at and after Pentecost, multitudes were brought to Christ and to the church which he said he would build. Ibandla wathi uzolakha. Uma ufunda Izenzo 2 verse 41 ne 47, lithi iBhayibheli kwenezelwa ebandleni abasindiswayo about 3000. Kukhona abanesineke sokubala. Haleluya! Ngizama ukujustify ukuthi kubaluleke ngani ukuthi uze waziwe ukuthi usemndenini kaNkulunkulu. Uma ufunda Izenzo 4 verse 4, lithi about 5000 believed. Kahle kahle, mangiyigoqa lempendulo umbuzo oqala, abantu abacisha bewu 10,000 amakholwa are numbered in this scripture. So kubalulekile ukwaziwa, kubalulekile ube identified. With the family of God. Hallelujah. Not only with the church, but also with the family of God. Waziwe. Hallelujah. Wenze njani, bazalwane? Ngizophendula umbuzo wesibili. Kuthi, why do many people reject practical church membership? Ngokuvama kwenziwa yini abantu bafuna ukuba nje semdibini, bangafuni ukuba practically identified with the church membership? One, fear of being hurt. Abanye basaba ukuthi ke bazolimala, kungenzeka bake babakhona enkonzweni, bahletshwa, balinyazwa, kwenziwa lokhu nalokho, bathi nje ngeke ngisaphinde nje ngihlanganise nento sengodane nje ngivela. Haleluya. Abanye besaba imithetho eminingi yesonto ezoze ithinte izinto zabo. Kuthiwe mhlawumbe akuhlatshelwa amadlozi, kuthiwa kwenziwe ukuthi, akwenziwe ukuthi, akwenziwe ukuthi, bathi cha, kungcono sengasi-identify. Abanye abakholwa ukuthi le ndaba yokuyibandakanya nebandla is-scriptural, iseBhayibhelini. Senginifundela imibhalo ukuthi iseBhayibhelini. Abanye banomoya wokungazithobi, babona ukuthi uma bezibandakanya, bevele obala ukuthi siyilungu lebandla nomfamily kaNkuluNkulu, sofanele sicontrolwe omunye umuntu. Ukhona lo moya ukuthi they don't want to be submissive. Abanye banomoya to be self governing, bazilawula, bafuna kulawulwa umuntu, baziqondisa bona, self directing. They are lawless, abafuni ukuba nomthetho. Leyo nhlobo yabazalwane, oh, go it alone, ngifuna uyihambela ngedwa, I want to be independent. Leyo nhlobo yeyithi, "It's Jesus and me and I know I don't need anybody else." Banaleyo attitude. Izinto ezibamba abantu bangangeni ekubalweni kanye nabantwana bakaNkuluNkulu abawumndeni wasezulwini. Abanye abakhonzi ngoba abayibandakanyi, baphumela obala ngoba bengafuni ukusinikela. Bathi esontweni unikela kakhulu. Wawathi omnye umhlobo wami, a very close family member, wayekhonza, ongasakhonzi, ngithi mina, "Kodwa mhlobo wami, awuyekeleni ukukhonza?" Uthi, "Hayi, ngikhathele mina ukuthi ngondle enye indoda engafuni ukusebenza." Ngathi, "Nkosi, msize umambulele." Abanye abafuni ukuzibandakanya ke ngoba bengafuni ukunikela. Abanye abafuni ukuzibandakanya because they do not desire to come under correction, abafuni ukuba under discipline or protection. Izinto lezi ezibamba abazalwane bangaphumeli obala. Abanye, they do not want to be committed to anything local or visible, bafuna nje ukukhonza nje with no commitment. Benzela ukuthi uma uthi mhlawumbe kukhona la ephazama khona, uthi uyambuyisa, athi, "Wemfundisi, kodwa ngempela woze ukhulume kanjena, wake wangizwa ngithini? Ngake ngathini?" The spirit ikhona. Abanye, they do not want to be responsible and accountable to anyone ondiphethe. Now angiphuthume ngiphendule ngithi ke, what are some of the blessings? Of practical church membership. Sibona ke manje izibusiso zomuntu ozibandakanya, ophumela obala athi ba, athi ngumntwana kaNkulunkulu, ngiyimember yomndeni wasezulwini. Oh, hallelujah. Number 1, yini bazalwane? Phela ngibhalele ukuthi nibone yini number 1. Security. Uma usemndenini kaNkulunkulu, you have security in the family of God. Ah. Athi izolo ngibona yonke into ebenzeka lapha, ngithi, yeah, there is security in the house of the Lord. Everyone needs security. And ngeke uyithole kwenye indawo ngaphandle kuba semndenini kaNkulunkulu. Emndenini kaNkulunkulu, as a member of the family of God, you are secured, une security. Okwesibili, uthola iprivilege ye fellowship, a sense of belonging, company of God's people. Awucabangi nje kumnandi kanjani sesihlangene kanjena. Noma ufike kade uthwele, kunele kungahlanganwa kanjena, kuculwe, kuthandazwe, kufundwe izwi lenkosi, uze umthwalo udilika. Fellowship, privilege yoba ngumntwana kaNkulunkulu, ube sendlini, semndenini wasezulwini. Number 3, i protection from wolves. Mafunda lamavesi engiwabhalile, uyabona unesidingo sokuthi umuntu abe protected. Zikhona impisi laphandle ezidwengula impilo yomuntu, kodwa uma usendlini kaNkulunkulu, usemndenini, waziwa ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu, uyi member of the family of God, you are protected from the wolves. Uma ufunda incwadi ezenzo chapter 20 verse 28, uthi, "Therefore take heed to yourself," and ukhuluma nama elder uPetro, uPaul uthi, "and to all the flock in which the Holy Spirit has made you overseers, to feed the church of God he has purchased with his own blood." Verse 29 besethi, "For I know this, that after my departure grievous wolves shall enter in among you, not sparing the flock." Zikhona impisi ezihleli zilinde ukudwengula impilo yakho. Unless usendlini kaThixo, kukhona iprotection, kukhona isecurity, kukhona abantu abalinde impilo yakho. My God, kade ngicabanga ngithi we are blessed, like i-leadership yethu, ama-elder ethu nama-leaders onke ayinakekela, akwenzeki lutho. Uzwa ngabe kuthiwa usibanibani akaphilile, sengibuya khona ade ngiyothandaza, kuhanje kushoniwe kwabani, sesihlele ukuthi nokuthi. There are people who are looking after you, who are taking care of you and protecting you from the wolves. I-privilege yokuba semndenini kaNkulunkulu, protection, the fellowship. Number 4, uthola ukondliwa ngezwi likaNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah. Nourishment, spiritual food. Kokunye uphiliswa umuntu ecula nje, athi ecula bese ngathi ubona into, usizo obunalo. Omnye adumise ngezwi ngathi ukhuluma nawe, elinye liphumela phambili bese aniqondanena, likududuze. Ibenefit yokuba semndenini kaNkulunkulu. Okulandelayo, ibenefit ekhona ukuthi uyakwazi ukuqoqeka, uyakwazi noma. Kukhona istructure ukuthi uma suphambukile ubuyiswe. Ha, uvela uyizenzela umathanda nje, ungabe sakhuzwa umuntu. Udlubulunde nje ngoba ungenamndeni ozokubuyisa wasezulwini. Iza endlini kaJehova, be a member, a family member of God's kingdom. Uenjoy ama benefits. Noma uphazamile, kuthiwe, "Mzalwane, hayi," ngothando. Hlala ngaphandle, bazokubuyisa ngesibhakela. Ya, ubaba Gombe, mfundisi uGombe, wakaxoxa indaba yokuthi khona umzalwane wayekhonza la ekhaya, enqamula, ekhonza la ekhaya, a member of the family of God. Wa decide ukuthi awanele, washada, waphuma kuba i-family of member of God, family member ye house of God. Kwaphela amasonto amabili, amathathu bengasamboni, ngoba ama-elder asebenza umsebenzi omkhulu. Ahamba ama-elder ayombheka ukuthi asambona, ngoba umuntu umela welusiwe. Uma befika, uthi bafika bangena ngasekhishini bafica umkhwenyane uphethe usikilidi, uyabheka ngathi shada 3 weeks back emzalwane. Uma bengena phakathi, bethu umakoti bakhomba phakathi. Uma bengena phakathi, uthi bafica khona ipentshisi, ipliers, ipentshisi bekweceleni, uyakhala usisi. "Hawu, yini?" Athi, "Banimbona phandle ubengipiciza la emabele ngepentshisi, ethi uyangicorrecta." I-correction efanele, idiscipline efanele uyithola la ucorrectwa khona, udiscipline ngothando. Ngiye kuthenini, phuma uya ngaphandle, uzodisciplinwa ngepentshisi emabeleni. Hayi ngoba kumnandi, kubhlungu. Number 6, ministry of life, healing and health by the members of the body. James 5 verse 14 uthi uma uyimember yendlu kaNkuluNkulu, one of the benefits oyitholayo, uma ugula ubiza amalungu ebandla akuthandazele. Uthi lithi izwi lelivesi engilibhalile la, noma ngabe wenzile isono, siyawuthethelelwa. Into oyithola mahala ngenxa nje yokuthi usemndenini, ifa labantu abasemndenini kaNkuluNkulu. Get healing. Njengoba sizothandaza la, masiqeda thandazela abagulayo. Before ngikhuphuke ngizela kubuye kuqubuka ivesi la ngihleli phansi la, kwaswa khona umuntu weza kuJesu, wathi, "Jesu," oh, waletha umuntu ogulayo kubafundi, bathi bamthandazele. Uma bemthandazela, enedimoni la, ngaphuma idimoni, uJesu kanti akekho. Uthe uma efika uJesu, ebafica bexokozela, idimoni lingaphumile, ibukisa ngabafundi. Wathi uJesu, "Nixokozela kwenze njani?" But uthi lo mnikazi, ubaba wengane egulayo, uthi, "Hey, lekelela Jesu, silethele umuntu uyagula kubafundi, sesilwe nedimoni, aliphumi." Bese ethi ke lo muntu, "Jesu, uma ungakwazi, if you can, please help me, if you can." Niyezwa bazalwane? If you can, uma ungakwazi, if you are able, uma unawo amandla okumphilisa, mphilise. Ngithathwa le ndaba ke, athi uJesu, "What do you mean if you say 'If I can'? Ungaze usho, ungaze ubuze mina uthi 'If I can', mina Jesu?" Uthi, "Lalela, everything is possible to him who believes." Na ngamanye amazwi, uma nje ubelieve ukuthi nginamandla okulikhipha leli demoni, lizophuma. Everything is possible. Njengoba sibathandazela abagulayo, asidandaba the condition inzima kangakanani. NoJesu la kule ndaba engishoyo wabuza wathi, "Unesikhathi singakanani lo muntu semphethe?" Wabala, wabala, wabala umzali, wathi uJesu, "Anything is possible with me." Nathi asibuki ngisho necondition uthi uqale nini, sithi nje ngegama likaJesu. Ibenefit kuba mntwana kaNkuluNkulu, ngoba uthi James, "Is any sick among you? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord." Number 7, into esiyitholayo, sithola iblessing yokudla isidlo senkosi, communion table. Hallelujah. Celebrate a life of the risen Lord. Angithi ukuhlala hlala la kule ndaba yesidlo senkosi, sandelwa igeneration engasihloniphi isidlo senkosi. Kuthi ngoba umuntu uyazazi kahle ukuthi akasanikele impilo yakhe kuJesu, kuthi ngoba bonke abantu beza la phambili, athi, "Hayi, ngeke, ngizophoxeka uma ngihleli phansi." Asukuma azodla isidlo senkosi engafanele. Libe lisho kahle izwi, lithi zihlolisise ngaphambi kuba uzodla lesi sidlo, ngoba odla lesi sitsha aphuze lesi sinkwa ngokungafanele uzidlela aziphuzele icala. That is why asinikeza umuntu, ngoba ungathi ungayilandulela uthi, "Hayi, ngaphuza ngoba sebenginikile." Umuntu uyazizela, uyazibuyisela ulaka lukaNkulunkulu. Yena vele decide ukuthi angizidlela icala, ngiyiphuzela icala, ngoba isidlo senkosi sabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Isidlo senkosi ayisabantu abazi ukuthi i-relationship yami, ubudlelwane bami noNkulunkulu bu right. Uthi iBhayibheli, ngenxa yokuthi sidla lesi sidlo singazihlolisisanga, singengcwele, uthi abanye bayagula phakathi kwenu kumanje nje. Khona izifo ezingalapha zidalwa yini? Zikhona izinto esiyalwe ngazo, bangcwele, esiyithatha for granted. Hallelujah. Qala, oh Lord, bring back those happy days. Qala sasingayithatheli, kwakuhamba isitsha. Sithi uma mzalwane engayilungisanga indaba yakhe noNkulunkulu, athi, sedlule." Manje asadluli kumuntu. Kodwa futhi uma uthi uyayilandela impilo yalomzalwane, ufica ukuthi ayikho. Isidlo senkosi iprivilege yabantwana bakaNkulunkulu. Asisho ukuthi abantu abangadli, sithi kodwa belong to the family of God first. Hallelujah. Enze njani? Belong, belong. Isidlo senkosi akuyona umkhuba nje wesonto, akufani nokunikela nje. Kufana nje nokuthi masicula ama-chorus, it's a sacred action esiyenzayo. Khumbula ukufa nokuvuka kwenkosi yethu uJesu, simemezele ukuthi uyabuya njalo. Umemezela kanjani, ukhumbula kanjani ungazange wamnika impilo yakho, ungazange wathi, "I'm a member of God's family, I'm entitled, I'm qualified"? Sonke asiqualify ngokuthi sihambe kahle, sizilungise. Cha, siqualify ngenxa yegazi likaJesu elangena enhlizweni zethu. If wena ungazange ufike kuleyo process, how do you participate? Isidlo senkosi siyi privilege yabantwana bakaNkulunkulu. Number 8, uma umntwana kaNkuluNkulu ukwi-family kaNkuluNkulu, enjoya uthando, unakekelwa nokubhekelelwa ezintweni zonke nekwezikamoya. Njengoba thi sihlangele la, sithi kunjani pho bazalwane kwezikamoya? Izinto ebeziphuma zelapha abantwana bakaNkuluNkulu. Number 9, uthola i-support of the ministries and the church by tithes and offerings and the blessings of an open heavens. Uma ungumntwana kaNkuluNkulu, uthola i-chance yokunikela, ukhiphe ishumi neminikelo. Mawenze njalo bese ulindele izibusiso esibhaliwe kuMalaki 3 verse 8 to 11, la ethi uNkulunkulu khona uyovula amafasitela ezulu, akubusise kunokwane ngaphezulu kokwaneleyo. Uma ungemntwana kaNkulunkulu, ungazenzi lezi zinto, how do you expect to be blessed? Ngibhalela ngathi one cannot expect to receive all the blessings and benefits of the Lord's church when one is not willing to be committed to the responsibilities of membership. Ngithi ungalindeli ukuthola ibusiso ezitholwa abantwana bakaNkuluNkulu uma wena ungayimiseli ukuzikhomitha nokwenza ama responsibilities enziwa abantwana bakaNkuluNkulu. When you are a member, hallelujah, you have authority. Mina ngisho umember yefamily yasezulwini, you have tremendous authority. Hallelujah. Ingakho abanye baze bayi-abuse le authority, bathi kwathiwa sodla utshani, sophuza poison, bangasenzi ukuthi kuthiwa akuphuza upetrol, abusing the authority. But as soon as you become a member of God's family, you attain the authority. But authority goes with responsibility. Hallelujah. Nasekhaya nje ngeke uvele usuku uthi, "Hey, la ekhaya mina indoda." Uma kufanele kwenziwe ama responsibilities endoda, ungawenzi. Udle nje ukuthi, "Hayi, mina indoda la ekhaya." Awukwazi ukuenjoya amandla ungezange uthathe indawo yakho ye-authority, irresponsibility, I'm sorry. When you are a member, you have authority, and authority goes with responsibility. Sengiya ngasekuvaleni ke, ngiyakundoqo wami. How to become a member, a family member of God. Sesizwile ke Tembe ukhuluma ngokuthi yini evimba abantu bangabi ama members, yini ama blessings ama members, but how do you become a member? We summarize. You become a member to the body of Christ first. Hallelujah, hallelujah. Awuqali ngokuba imember yesonto, uqala ngokuba imember yomzimba kaKristu. Hayi, angigcizelele bazalwane. You don't acquire i-membership yasezulwini, kwifamily yasezulwini. By virtue yokuthi sengisonte kakhulu, ngiya njalo nje esontweni, angiphuthi. Hallelujah. Noma nginikela kakhulu, ngiyanikela every Sunday. You don't acquire i-membership yasezulwini ngalokho. I-membership yasezulwini uyithola ngalendlela engizoyichaza. You become a member of the body of Christ, then you will become a member of the church ozoyiqoka wena. Hallelujah. Is that clear, bazalwane? Siyakhumbuzana, abanye benu bayakwazi, kodwa khona bangakwazi. You don't become imember yasezulwini, umbuso wasezulwini, unless you have committed yourself to be in the body of Christ. Ungena kanjani emzimbeni kaNkulunkulu, kaKristu? How? Iformula yokuthi ungena kanjani sithola ke kwiZenzo 2 verse 37 no 38. Ungasifunda ukhona, ungasifundela otholile. Ngizobe ngifunda ngesiNgisi. Lithi, "And hearing this," wayade eshumayela uPeter la. Lithi ke, "And hearing this, they were stabbed in the heart." Elinye lithi, "They were pierced." Elinye lithi, "They felt very sorry in their hearts. And they said to Peter and to the other apostles, 'Men, brothers, what shall we do?'" Oh, how I wish there's somebody today obuzayo ukuthi, "What shall I do?" Uverse 38 uthi, "Then Peter said to them, 'Repent.'" Enze njani? Ningesabi. Nenze njani? Wenze njani futhi? Asisho sonke. Oqala, wenze njani? Okwesibili, uyaphenduka, bese uyabhabhathiswa, bese uyangena, uba semzimbeni. Uma usungenile emzimbeni, bese uzikhethela denomination ozokhonza, ezokukhulisa, ezokunika lama benefits esikhulume ngawo. Repent. Attendance to the church regularly will not make you a child of God until you repent. Hallelujah. Now sengizovala. Ukhona ingozi enziwa abanye abazalwane, bafike baphenduke, bagcine lapho. Nikhona? They repent, good, but they don't go further ukuthi babhabhathiswe. So khuluma ngobhabhathiso lenyanga ezayo, siqesiqalayo, ukuthi what is it kahle kahle, ngoba sifuna ukukhuluma ngombhabhathiso oseBhayibhelini, hayi lesizenzele wona thina. But ngithi uma bezwa izwi likaNkuluNkulu labazalwane, mind you, wayeshumela kubaJuda, abantu ababesonta, bengena ethempelini in and out, kodwa wathi mayebeka uJesu, babona ukuthi ukusonta kukodwa ngeke kubasize. Babona ukuthi there is something that they need, kukhona abakudingayo. Bathi, "Madoda, abazalwane, sizakwenze njani?" Haleluya. Kade ngithandaza kuseni, ngithi, "Inkosi, ungeke usibuyisele izinsuku zakudala." Uyabona lapha akubizwanga altar call. Akuthiwanga sivala amehlo. Ubani ofuna ukuza kuJesu? Ubani ofuna uJesu? Akuzange izwi likaNkuluNkulu lahlulela inhliziyo kwabantu, kwawumuntu othi madoda bazalwane ngizawukwenze njani? Iyangithinta le ndaba. Abangadinge kuncengwa. Haleluya. Ingiphathe kabi le ndaba ubona umuntu eza phambili eyinikela edlushinga njenganandaba nje ku. Engahlabekanga, there is no repentance. Uma uzorepenta you discover ungibulekelwa ukuthi you are good for nothing, umubi ungcolile. Akekho umuntu ongakusiza ngaphandle ukuthi unikele impilo yakho kuJesu. Ngaleso sikhathi uma kwenzeka kwehla izinyembezi noma zingaphumela ngaphandle ziyaphuma ngaphakathi ukuthi sengihambe ibanga elingaka kanti ngingcolile, ngumuntu okulahlwa. Uphenduke, you repent. Repenting means feeling pains and you repent. Hawu, into enikele nje ehleka nje. Simenzise i-sinner's prayer. Nkosi Jesu, Nkosi Jesu. Hayi bazalwane, hayi bazalwane. You'd rather not come forward if you don't feel ukuthi no, I'm not worthy, angifanele ngale ndlela le. Uma uNkulunkulu efuna ubungcwele, ngiyazaza ngikho ngcwele, sengizamile kaningi ngiyehluleka ngamandla. Hayi ukuthi you know what, akekho umuntu ozalwa afuna ukuba umuntu abe mubi. USathane vele, uSathane umsebenzi wakhe kusenza sibe ngabangcolileyo. You have to discover that, uzibone ukuthi ngempela ngempela sengehlulekile, ngizamile ukuyiqoqa ngibe muhle ngenze kahle njengabantu bonke kodwa ngiyehluleka. Noma ungenzanga izono ezibonwa ezinempondo ezibonwa ngabantu, kodwa usuwedwa uyazazi ukuthi i-relationship yakho noNkulunkulu is not right, and that makes you feel bad, that makes you feel sorry. Ube sorry uthi Nkosi ngiza kuwe. Haleluya, haleluya. Labazalwane laba abazange baqoqwe, balizwi izwi likaNkulunkulu. Khona iculo esasilicula sithi izwi lahlaba inhliziyo yami la ngibonisa ukwethuka kwami ngaze ngasivuma izono zami yekumusa yekumusa bakamothando nokuthethelelwa kwezono Haleluya. Izwi lihlaba inhliziyo likubonise ukweduka kwakho, likubonise ukuthi imizamo yakho iyodwa ngeke yakusiza, likubonise isidingo sokuthi uyamdinga uJesu. Then you repent. Ngitheke kukhona abantu abaqala iprocess, ba repent, baphenduka. Perhaps abanye badilewe yithina, azange sihlele kube khona umbhabhathiso, because i-formula is very clear: repent. And let's say it again. Repent and iprocess yensindiso yakho ayiphelele until you repent. Next week sine kota. But masiqede ekoteni soyiqhuba le ndaba yokulungiselela kuya embhabhathisweni. Kubantu abayimisele to belong to the body of Christ. Slide sami sokugcina sithi ke, when you are in the body of Christ, when you are in the body of Christ, then you choose the denomination that is suitable to you. Hallelujah. My God. Awuqali ngokukhetha isonto elisuitable bese weneliswa ukuthi lokho kuzokufikisa ezulwini. The first step you take, ungena emzimbeni kaKristu, ukuphenduka is to repent, is to realize ukuthi ngokwemvelo you don't qualify to be a family member yomndeni kaNkuluNkulu. Uzibone, ngoba noma ungapretenda, ngibekile ubusuku usuwedwa ucabanga uthi ngempela khona ngiyazi vele, yabona khona ngempela uma ngathiwa ngiyafa manje, izulu ngeke ngilibone. Uyakwazi lokho. I don't have to tell you, kwaziwa wuwe. And the way out of that situation is so simple. Angikusoli futhi, mzalwane wami, ngoba akekho umuntu emhlabeni onamandla okuphila impilo obungcwele ngokwakhe, akekho. Bonke abaphila impilo yobungcwele ingoba ukhona uJesu ngaphakathi noMoya engcwele obenza baphile impilo engcwele. Bese thi, "Ngiyaniyala, abantwanyana, kuba ningoni. Uma niyona, ninommeli." You have an advocate ngoba ungaphakathi kuwe. Tell me, uyozama ukuzenza ngcwele ungengcwele koze kube nini? Yazi uthini? Uyozofice ukufa uzama. I don't want to preach intshumayelo ethreatenisha abantu, but I must speak the truth njengoba uNkulunkulu eyifuna ukuthi ngaphandle kokwamukela uJesu, uma ungazange umamukele, i-destiny yakho is hell. The good news is that uNkulunkulu unomusa. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe. uNkulunkulu, he brought you to this service today ngoba efuna ukusindisa. Efuna ukuthi uthi, "Jesu, nansi impilo yami. I cannot do it on my own. I want to be a member. I want to enjoy ama benefits kuba umndeni kaNkulunkulu, a family of God. I don't want to be a stranger anymore. I don't want to be a foreigner anymore. But I want to be one of that big, big group that is holy and it is a family of God." Ube ngongcwele. Uthi uma simila sithi sibingelela abangcwele egameni likaJesu, uma uthi amen kuvume phakathi. Uyazi ukuthi uke sike sisho sibingelela abangcwele, nawe uvuma ukuthi amen ngaphakathi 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 uzazi ukuthi I'm not holy. No, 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 no. We will never change the gospel of holiness. Ngoba iholiness asiyitholi ngemsebenzi. Sithola ngoJesu. Hallelujah. Ngeke umshalazele uJesu ungenayo holiness. Into yokusiza mhlobo wami. Lithi iBhayibheli sengivala. uNkulunkulu wazibekezelela isikhathi zokungazi. We cannot judge you ukuthi kwenziwe yini uze uzinikele namhlanje. No, we'll never judge you. Because God has his own timing. It's God's timing for you today. Uthi Nkosi, I cannot be holy on my own. Ngenze ngibe ngcwele. Asivala amehlo sithandaze. Isango Nawe ungeza Nawe ungeza ekhaya lami usiphumule Nawe ungeza Siyathandaza, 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 isango livulekile. Shall I pray with somebody? Uthi nami Nkosi, I want to join the family of God. Phambi isandla sakhe ngithandaze naye. Nami Nkosi, I cannot obtain holiness without God, without Jesus. I surrender my life to Jesus. I want to be in the body of Christ before I'm in the body or I'm a member of a denomination. Phambi isandla sakho ngithandaze nawe ntambama ekuseni nje. Kona usho njalo sithandaza. Isango, Isango lakho Mhlawumbe ukhona umuntu owathi owarepenta. He repented but was never baptized. Uma ekhona who was never baptized, lowo ke ngavela someze phambili simthandazele. Who repent, who have repented but was never baptized. Ngoba lithe izwi repent and be baptized. Uma ekhona someze ngaphambili sithandaze naye. Isango, Isango lakho Ekuboneni okuthize. Isango. Hallelujah. Blessed Jesus. Nawe ungeza. Hallelujah. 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 Agos. Ushiandarianda Buyakashaka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga. Moya kaNkulunkulu. Moya wokuhlakanipha. Moya wamasu. Moya wokumesaba uNkulunkulu. Ah! Hallelujah. Nampa abantwana bakho Nkosi abazinikela kuwe. They became members of the body of Christ. uNkulunkulu wethu oyingcwele. Banqumile enhlizweni zabo basho njengoJesu efika kuJohane. uJohane enqaba ukubhaphathisa uJesu. Athi uJohane, wathi uJesu, ngibhaphathise Johane ukuze ngigcwalise ukulunga. Nampa Nkosi abagcwalisa ukulunga. Siyabathandazela egameni likaJesu. Siyaqonda Nkosi ukuthi uSathane uzomelana nabo ngezindlela zonke. We pronounce protection over them in the name of Jesus. Bavikele nasemakhaya, bavikele esikoleni, bavikele emsebenzini, bavikele, baprotecte ngoba benza intando yakho. My Jesus, my God, siyabathandazela Nkosi besazolungiselela ukugcwalisa ukulunga. Baba, fill them with your spirit. Hey Nkosi, kuthi nxa bengena emanzini bephuma livela ijuba elavela kubhaphathisa uJesu, uthi laba abantwana bami abomndeni wami ngiyathokoza ngabo. Haleluya. Abusise Nkosi, enze lokuhle egameni likaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Ngicela ke nibonane nabo sisi, but egcineni amagameni bazowathatha labo sisi. Baba omama labo sisi. Bonana ningala. Eli.